I am grateful that you are here today and you are eager to listen to what I have to say. I am grateful that I have food in my stomach. I am grateful that I stay in South Africa and the government caters in a way for school children through nutrition. I am grateful that through you I have found my own voice through teaching, because for me that is a calling. This resonates with the quotation by Brené Brown, which reads as follows, and I open quotes: "What separates privilege from entitlement is gratitude." I close quotes. Ladies and gentlemen, young men and young women, let us be grateful. There's so many things to be grateful for. It's easy to complain empilweni, but I guess it is time we learn to count our blessings. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza iphepha lesi-3, senza isiqephu B lapho sithola khona imibhalo emide edlulisa imilayezo. Ukukhumbuzana nje, sathini ngemibhalo emide edlulisa imilayezo? Sathi yilowo nalowo mbhalo unesakhiwo sawo. Leso sakhiwo sahlukile kuneminye imibhalo edlulisa imilayezo. Ake siboneke, namhlanje sizokwenza lokho kuthiwa incwadi yomsebenzi stroke yasemthethweni stroke eyakomkhulu. Le ncwadi inesakhiwo esihlukile kunaleso sencwadi yobungane, ngani ngoba yona inamakheli amabili. Lokho nje kungumehluko omkhulu kakhulu. Ikheli lokuqala libhalwa ngasesandleni sokudla. Lelo kheli yikheli lakho wena obhalayo. Uma ungasakhumbuli ukuthi kwenziwa kanjani, yana khona la kule channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Uyobukela ulalele ivideo enesihloko esithi iphepha lesi-3 isiqephu B incwadi yobungane. Uyozwa ukuthi libhalwa kanjani lelo kheli, ngoba kubalulekile ukuthi wazi. Esandleni sokunxele kubhalwa ikheli lalowo ombhalelayo. Okubalulekile ngale ncwadi ukuthi umyalelo noma umbuzo uzocacisa uveze ngokusobala ukuthi nhloboni yencwadi oyibhalayo, ngoba lezi ncwadi lezi zimbili. Kunencwadi yomsebenzi, leyo yincwadi yokucela isikhala endaweni ethize. Ungacela esikoleni, ungacela enyuvesi, ungacela umsebenzi ezimbonini nasezinkampanini ezahlukahlukene. Incwadi yesibili yincwadi yasemthethweni noma eyakomkhulu. Le ncwadi lena ithinta izindaba zomphakathi. Kungenzeka ukuthi yincwadi eyakumhleli wephephandaba, yincwadi yokukhononda,
yincwadi yokubasela isikweletu, noma kungayincwadi yokuthenga noma uku-oda into ethize. Namhlanje sizoqoka sikhethe incwadi yasemthethweni noma eyakomkhulu. Nalapho-ke sishilo sathi le ncwadi ithinta izindaba zomphakathi. Nazo phela lezi ndaba zomphakathi azifani, izindaba ezahlukahlukene. Sitheni? Sithe kungayincwadi yokukhononda, kungayincwadi eyakumhleli wephephandaba, kungayincwadi yokubasela isikweleti, kungayincwadi yoku-oda noma yokuthenga into ethize. Sizothatha eyodwa-ke kulezi zine esizibalile ngaphansi kwencwadi yasemthethweni noma eyakomkhulu. Sizothatha incwadi yokukhononda noma lena esithi iyisikhalazo. Lapha kuchaza ukuthi ngizobe ngiyalelwe umyalelo noma umbuzo ozongitshela ukuthi mangibhale incwadi ngikhononde ngento ethize. Siyabonga. Ake sibuyele ekhelini lalowo obhalelwayo. Okokuqala kuyofanele ngiveze isikhundla salomuntu engimbhalelayo. Sisho ngani? Sisho ngoba izimboni, izinkampani kanye nohulumeni banezikhundla, kunemikhakha, kuneminyango engefani. Uhulumeni unomnyango wezemfundo, wezempilo, wezasekhaya, wezamasiko, njalo njalo. Inkampani ethile ingaba nomnyango wezokudayisa nokuthuthukisa, lena esingathi ngesingisi phecelezi its marketing, growth and development. Leyo nkampani ingaba nomnyango wezokuqashwa kwabasebenzi, leyo esingathi ngesingisi phecelezi its human resources department. Ngiyathemba lokho kuyacacisa ukuthi kungani isikhundla salowo esimbhalelayo sibalulekile ukuze incwadi ingaduki. Ithi ibiqonde lapho kudayiswa khona, ibisi iyahamba iye lapho kuqashwa khona abasebenzi. Sithena sibhala isikhalazo noma incwadi yokukhononda. Ake sisho ukuthi le ncwadi-ke mhlambe ibhekiswe kumphathi idolobha wangakini. Usuzobhala-ke manje uqalise ngokuthi mphathi idolobha, bese ubhala okulandelayo emgqeni ongezansi. Ubhale igama lalelo dolobha lelo. Kungayigama lenkampani, kungayigama lesikole, kungayigama lemboni. Kodwa-ke thina ngoba sibhalela la umasipalati, sizobhala igama lalowo masipalati lowo. Leli yikheli, uvumelekile ukusebenzisa isiNgisi. Ngakho-ke la uzobhala ukuthini? Uzothi Fezile Dabi Municipality. Ake siboneke, uhlalaphi? eMsukalikwa, bhala phela eMsukalikwa Municipality. Uhlala eStiff Tshwete, bhala phela Stiff Tshwete Municipality. Kulayini ongezansi usuzobhala itholakala kuphi le Msukalikwa. Ingabe kusetshenziswa i-PO Box? Kungabe kusetshenziswa amagama ezitaladi? Itholakala kuphi? Bese ubhala lokho-ke. Uma ngabe kuyi-box noma kuyi-private bag noma kuyi-street number, bhala-ke phela. Ke sithi-ke mhlawumbe-ke ibhokisi, sesobhala ukuthi box 74 kulayini ongezansi.
bese sibhala igama lalelo dolobha lelo. Ake sithi-ke mhlambe yiParis, ake sithi yiKroonstad, ngoba sisebenzise ifezile dabi itholakala eFree State. Angithi-ke sesizobhala-ke. Mesisuka lapho-ke sesibhala lokhu okuthiwa ngesingisi i-postal code. Singalubhali usuku nenyanga nonyaka. Ngemuva kwe-postal code sizokweqa ulayini sibhale isibingelelo. Sibhale igama ngokugcwele elithi mnumzane stroke nkosazana. Ake silalele lokhu. Leli gama elithi mnumzane naleli elithi nkosazana silibhala ngokugcwele. Sibhalela umuntu esingamazi, ngakho-ke akuvumelekile ukuthi sibhale isifinyezo esithi mnu noma esithi NKSZ. Uma sibhala ngokugcwele sikhombisa inhlonipho. Sizokweqa ulayini bese sibhala isihloko salento esifuna ukukhuluma ngayo. Sithe isikhalazo lesi. Lo esimbhalelayo usebenza ngezinto eziningi kakhulu. Ngakho-ke uma singabhali simnikeza inkinga ekutheni akazi ukuthi sizokhuluma ngani. Ngakho-ke kufanele sibhale isihloko salento okhalaza ngayo. Yini okubalulekile la? Kubaluleke ukuthi isihloko uzosibhala ngosonhlamvukazi yini noma uzosibhala ngamagama amancane. Uma uzosibhala ngosonhlamvukazi ungadwebeli. Uma ukhetha ukusebenzisa amagama amancane uzodwebela. Ake sikhumbuzane uthini umthetho. Umthetho uthi uqalisa igama ngalinye uma usebenzisa amagama amancane ngofeleba noma ngosonhlamvukazi. Balingani bami nani bafundi, lokho siyakwazi. Uma ngabe sibhala iphepha lesi-3 isiqephu A, sibhala isihloko sendaba yethu, siyawulandela wona lo mgomo engiqeda ukukhuluma ngawo. Uzothi ungaqeda ukubhala isihloko bese weqa ulayini. Ngenisa-ke manje. Ungenisa kanjani? Ngokucacisa uveze inkinga umphakathi wakini obhekene nayo. Uthi ungaqeda weqe ulayini ubhale umzimba. Emzimbeni uveza umonakalo odalwe yile nkinga oyivezile esingenisweni. Uma usuqedile ukubhala umonakalo uzokweqa ulayini. Kusho ukuthi usufikile esiphethweni salencwadi yakho. Isiphetho kufanele sicacise izixazululo. Uzothi ungaqeda ukubhala izixazululo bese weqa umugqa ubhale isivaleliso. Isivaleliso sithinta okubili. Okuqala yilokhu yimina ozithobayo ngoba lo muntu uyamhlonipha ngithi. Bese okwesibili emgqeni olandela lapho ubhale igama lakho nesibongo ngoba lo muntu akakwazi, kufanele isibongo sakho sibe khona. Usuzobhala ke abemncane
bese ubhala ke u-S omkhulu kaSibusiso bese ubhala Mthembu okuyisibongo sakho. Ungabhali ukuthi ungumnumzane ngoba usemncane ungumnumzane, umdala ushadile ungumnumzane. Umehluko uye kube khona kuphela ebantwini besifazane ngoba uma ngabe eseyintombazana noma esemdala engashadile ubhala ukuthi inkosazana. Uma ngabe esemdala eshadile ubhala ukuthi inkosikazi. Ngakho ke ilapho sizothi uthola khona o-NKSZ no-NKK. Ake sigoqeke ebese sikwenzile. Sithe yini ebalulekile kule ncwadi yakomkhulu noma yasemthethweni esithi iyisikhalazo noma iyincwadi yokukhononda ngamakheli amabili. Kunekheli esandleni sokudla elibizwa ngokuthiwa ikheli lalona obhalayo, bese kuba nekheli esandleni sokunxele kube ikheli elibizwa ngokuthiwa lalowo obhalelwayo okufanele ukuthi licacise isikhundla sakhe, igama lenkampani, anduba sibhale i-street number, sibhale o-box no private bag. Ungakhohlwa ukuthi lana ke awulubhali usuku nenyanga nonyaka. Uzothi umqede ukwenze njalo weqe umugqa ubhale isibingelelo. Sizobona ngokuthi ubhale igama elithi mnumzane ngokugcwele. Ungaphinda uma ngabe uthanda ubhale igama elithi kusho ukuthi uthi mnumzane stroke nkosazana kube igama eligcwele. Noma ke ungakhetha elodwa lalamagama amabili. Uma ufuna ukubhala ukuthi mnumzane kuphela lokho kwamukelekile ungakubhala. Uma ufuna ukubhala igama elithi nkosazana kuphela lokho kwamukelekile akusho ukuthi wabhala womabili lamagama. Uma ngabe ungafuni ukwasebenzisa womabili ungabhala leli lithi nkosikazi nalo lamukelekile, kodwa kufanele ulibhale ngokugcwele. Uma uqeda ukwenze njalo weqe umugqa ubhale isihloko. Sibona ngani ukuthi usubhale isihloko? Sibona ngalokho ozokubhala. Ungakubhala ngosonhlamvukazi noma ukubhale ngamagama amancane. Kodwa-ke ungakhohlwa ukulandela umyalelo nomthetho othi uma ngabe usebenzisa amagama amancane, igama lokuqala ngalinye emagameni ozowasebenzisa kufanele libhalwe ngosonhlamvukazi. Ake sibekise njengoba ukhononda nje, ungabhala uthini? Ungabhala ngalolu hlobo: ukuntuleka kwamanzi emphakathini waseParis. Lokhu kuchaza ukuthi uhlamvu lokuqala oluthi egameni elithi ukuntuleka solibhala ngosonhlamvukazi. Okwesibili, uhlamvu oluthi K egameni elithi kwamanzi sizolibhala ngosonhlamvukazi. Okwesithathu, uhlamvu oluthi noma egameni elithi emphakathini sizolibhala ngosonhlamvukazi. Igama noma uhlamvu oluthi egameni elithi wase, uW, sizombhala ngosonhlamvukazi. Negama-ke ledolobha elithi Paris, lo hlamvu lokuqala oluthi P sizolibhala ngosonhlamvukazi. Siyabonga. Musuqeda ukwenze njalo
usuzokweqa umugqa ubhale isingeniso sakho. Sithe esingenisweni uveza izinkinga noma singathi yinkinga, kodwa uzoyendlala ubhale zonke izingqinamba umphakathi ohlangabezene nazo. Weqe ulayini, sibone ukuthi hayi ke sesiphelile isingeniso. Ungene emzimbeni, ugqamise uveze umonakalo. Ubhale uthi uma usuqedile ukwenza njalo weqe ulayini noma umugqa bese uveza izixazululo. Sesiyobona ukuthi usefikile esiphethweni. Musuqedile ngazo uweqe ulayini noma umugqa ubhale isivaleliso, usebenzisa amagama alandelayo: imino ozithobayo, usibusiso, Mthembu. Ngisazi-ke noma ngithe Mthembu noma Mthethwa akusho lutho lokho. Uzobhala nje igama nesibongo. Ungakhohlwa-ke ukuthi uzombhala abe mncane. Siyabonga mfundi, siyabonga mlingani, nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe. Uma ngabe ufuna ezinye izinhlobo phela njengesibuyekezo, njengombiko ongamiselwe migomo, yana kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Ungakhohlwa ukusubscribe. Uma ngabe ufuna umlando kamufi, yana kule channel ethi isiZulu Fal The Chatroom. Ungakhohlwa ukusubscribe. Usale kahle, uyathandwa.